abantu abazimdollar no ngiyayibona ivideo efana naleyo kodwa ngingakwazi ukuthi ngikhulume ngayo ngoba ngicabanga ukuthi vele ungena wami kufishane kuyona but ngiyayibona uZimdollar wakithi uZimdollar usiswami ngicabanga ukuthi ke nawo sesinto ivideo ibonile futhi ke emezosha ngenhliziyo wabiyela futhi nesibindi nje sakhe naye uye ngoba sisi umuntu esimamoto nenhliziyo yendoda ayikho into kumele isole ngayo futhi ngathi konke akukhuluma leya khiphe ngayiso angiyena umuntu ogcile kakhulu le umsakazo ukuthi ukhiphe ngayiso ngayiso clip akukho kuronga kakusho wakhuluma ukuthi kwakumele yisho engakhulisa futhi inhliziyo ekhuluma iqiniso okuningi kakhuluma ngicabanga ukuthi kuncane mhlambe nawe ethi mayelala clip mayefuna ukuyisola angayisola ngakusho konke kuclean kunzima ukulahlekelwa igazi lakho nesihlobo sakhe egcineni into yakho ningalandelela wonke umuntu uthuna amalungelo phela kule South Africa sikuyona but akuyona into engifuna ukuxola kuyona but nje mayixolisile usisiwenze kahle bekufanele siphila ngaphansi komthetho we South Africa ovuna abathile ungabafuni but akukhona okwami lokho okwami ucula swank ngicabanga ukuthi engikhulumela ngifisa ukuphinda ngelinye ilanga igebengu abantu ekuthiwa bazigebengu eSouth Africa abantu abazigebengu baningi futhi kakhulu eGoli nase-KZN futhi ke abashonayo baningi kakhulu abangamaZulu ngicabanga ukuthi ubugebengu ngephele vele at all futhi buzokwanda kakhulu into eningi kakhulu imjondolo imkhukhu koThekwini koGoli kuneyindawo thobane singekho indawo enemkhukhu eminingi kakhulu but nje Lens Bheki Cele but mali Orlando eThekwini koMashu koMlazi imkhukhu indawo eningi kakhulu abantu abasebenzi ngifuna ukupha nje ihluko empilo abantu abasebenzi kimosi abantu abahlala kulezo zindawo ngoba bengasebenzi isikhathi esiningi basichitha benza ucansi labo hlezi lingekho ko-Alexander isikhathi esiningi abasichitha abantu abahlala emkhukhwini or abahlala emjondolo isikhathi esiningi basichitha ngokwenza beshelane bodwa kube izizungu begcine benza ucansi olungaphephile ubugebengu angeke uzuqede ngokubulala abantu ubugebengu uyoqeda ngokuthi uvula amathuba omsebenzi ingane zasemakithi ifunda o-matric kulonyaka befunda u-matric funda last year yabo ziwuqeda i-matric ihleli emakithi futhi ayisebenzi kuphinde futhi izingane eziningi funda i-matric kulonyaka izosiqeda isikolo ziyaphi kuthiwa ziye evarsity izofunda evarsity mayiphuma lapho ziyaphi zohlapha emakhaya ingakho umuntu uzogcisa nabantu ekuthiwa bantu nje imbuzi bethi umuntu uyiqoshile imbuzi ethi uyiqoshe ihambele entabeni imbuzi vele ihlala khona entabeni isizathu ukuthi imisebenzi ayikho vele awukwazi ukuthi ukhulise uma wakho ngemali yempesheni nawe ukhule uma ukhuze ngeqolo lakho yena imali yempesheni nikhule nzibadala uphinde futhi uenjoy ukuthi sengifundile sengiphethe zonke iqolo ngiqhubeka ngiyohlala ekhaya angiphethe lutho esandleni nginazo zonke kodwa anginamali yabo ekugcineni ngizogcina kube ngathi ukufunda kuya ngokuya kuphelelwa ukubaluleka ngoba abantu abaningi bafundile nje abayiphethe izicucu kodwa abasebenzi ndawo obona abantu abaningi okuthiwa baboshiwe ubona ukuthi boy kungamangazi ukuthi yini besimxaye kangayo ngoba usasemncane awukwazi kini ukukhula nihlupheka na ukhulube mdala unesifo sokuvusa ikini uthi ngizama ngiyofunda ngifundele ukuthi ngifuna ukuvusa ikhaya mawuthi uzoba uthisha uzodokotela kusiphi isikole izikole ezigcwele zonke yabo izikole ezigcwele zonke wonke umuntu okhulayo nje manje ufisa ukushintsha ikwabo bebe into engcono kodwa ugcina bonke abantu bagcina bebona ukuthi instead ukuthi ngihlale ekhaya ngibuka umama emehlweni ukuthi ngiyohlala esitolo ngiyala ukhasini ngihleba abanye abantu indlela yokuzama nansi lebulalayo yabo so nje ngiyakutshela uma ngase nje kuthiwa uhulumeni ngelinye ilanga ukuthi ufuna uqeda into ekuthiwa ngizokhuluma indawo engiyahlala kuyona mina engayibona ukuthi nami yacishe yangiphazamisa
ngangidinga counseling nje mangisuka kuyona indawo efana noMasho mina ngiyahlala kwaMasho hostel ngathi mahlala kwaMasho hostel ngathi mangisuka ekhaya ngize kwaMasho hostel ngizofikela egengeni ithemba langilahlekela ngikhuphuka la ngasegarage lapha ngicathi kuseshela noma kuse-engine lapha kuseshela mangiqala ngibona ukuthi ngizohlala endaweni enje ngiye bengifisa impilo ephezulu kangaka cause mawusafunda isikole usuyitsheni mangifika eGoli noma eThekwini mangithola imali ngizoyenza ukuthi ekhaya ngenza ukuthi ubala into eziningi yabo uthi mawuqala ukukhuphuka ukuthi angena ubona imkhukhu lapha kwaMasho ubona indlu ikhandwe ngoseyili uvele impilo vele ubone lapho nje umqondo wakho nje ulimala nje ufika first day first minute first hour uthi impilo ayisekuphinde ifane yabo lokho kukushintsha umqondo wakho ukuthi kuthiwa uzohlala manje la ngaphansi hostel umbhedo uzofica ukhandelwe khona odongweni yonke into ingakhona noma uhamba uyishiye la uqale enye impilo leyo nto le iyakuthunaza ekutheni egcineni kuthiwa uhulumeni wanikhandela izindlu kodwa manje endlela enhlala kuyona nihlala nibona abasemzini odwa nonke yabo isigebengu sikhandeka ngaphakathi la kuthiwa khona kuthiwa siza awukwazi ungathi ungikhandeleni wangishiya kanjalo uqeda umsebenzi unganginikezi bangabantu abafundela bangasebenzi mangabe kuthiwa uma isigebengu uyabulawa shuthi uyabulawa eSouth Africa yonke phela ngoba phela lezi zigebengu ziyazana namhlanje njengoba ngihlela endlini khona umuntu osebhara uzala isigebengu noma uzala ivukanga elizothi abantu lithi liqashwe emcimbini yabo so nje umnciphisa i-birth rate population ukuthi uhulumeni ekhande izindlu right zokuthi abantu bephume emkhukhwini because ingane ayikho indawo ezala kakhulu edlula indawo eyimkhukhu ibona abantu labo ke abayiphuphutha ngempela iqenene labo yabo ayibekho abantu abaqeda iqenene nje la nto la yona abantu abahlala emkhukhwini ibona abantu mangathiwa nje hosiyama nje kufakwa indawo ziba ziyitezi zonke kuthiwa wonke umuntu akarente u-500 noma 700 ungahlala mahhala wonke umuntu uzoyikhandla ukuthi ngingenza ini because kuthiwa ungenza noma ingadasa noma yini awukwazi ukuthi ngithi ngine-degree degree noma yini i-diploma kuthiwa ziyatholakala yabo bese uthi mina angibuyile esikoleni la ngangifika khona kuthiwa ngiyogunda utshani esikoleni sekuhluma utshani ayikwazi phela impilo ukuze impilo yakho uzozethemba uqine ube indoda emdala yiba nayo i-pride encane okukhulu ube umfana so uhulumeni fine kurathi akwenzana neqhaza alibambile emphakathini ukuthi isigebengu siyajeziswa kodwa futhi abantu abaningi bawophelele awukwazi ukuthi uyafika ekhaya uthi uzongibopha ufica umama uyedwa ekhaya mina ngiboshwe kuthiwa ekhaya eGoli ngiboshiwe ngiboshwe ukuthi bengizama imali fine bengizama imali eGoli angibopha anisiboni nekhaya izathu ebesingenza ngizama imali ngale ndlela eGoli nithe ngoba ngifunde ngiqedile yini ebingiphusha senzithole akekho umuntu onobuzo bengindlala epush up abantu wenze ini uhulumeni thina abantu bezibebe-right bengangayilongozi mina nje ubhuti wasami kuphela ngikho eParliament vele umbono wami uxoxwa ngenyawo